Bye. Gogo logobile salukwa sempondo. Vuma ndoda avumezweni sandla sombethe izinto omhlaba. Mlomo ungamkhuluma ngasandla sethinta siyabusiza. Khambele nyamenhlangohla ngokuthi imlikhanye icala aludlanga libe luqedela pitbull benqamsila bathi bayihlupheza kanti bathi bayihlukumeza kanti bayihlupheza. Phondo liqanda kanye lingaqanda ngabini ngabe liyahlola. Senguye udokotela omkhulu ushaya abashaya inkunzi abekhozi uklabi ngekahlabi senguye lona usamile kwindawo yaseqonce phansi etolofiyeni kude kufuphi nedimbaza kade ngitsho mina ngithi ngeke kuhlale kunje. Okay, nalo udaba eliphathele lona oluhle olumnandi kusizwe sakithi kusizwe sama-Afrika kusizwe sonke siphele kumagumbi amane omhlaba enyakatho ningizimu nawe mpumalanga sajonge kuwe sithi bayethe sithi amen sithi camaku sithi mazenethole kwabanye nabanye ngithi mina landelani le video landelani eluhlelo le dokotela mshayi wezitha TV esayimi ngisamile-ke esituleni sabo ubukhosi. Okay, la mkhona sekuthineni la ngiyobe ngiphethe ispecial esinzima special samandla special sokuphilisa abantu special sokuguqula impilo zabantu suku nemini suku namalanga. Lokho ngisho mina ngithi #ayikho inkomo yobuthongo hleze ngitsho futhi nawe lo ukhona ngithi ungalahli ithemba ungalahli itawula ungalahli impumelelo ungayiphosi itawula usaphila impilo yalelo impilo yafukuzelo mangalunganga namhlanje kuthi ukuthi kungalungi ngona phakade usezawulungelwa nawe kodwa kuhlale ekuthinini nyamezela bekezela suphela amandla impilo ayincanywa ayifani nemali mawulahla impilo yakho uyothi mayivuswe ngubani xa isewena ulahlile lo themba lithi ke lami nawe iba nenkani ngempilo yakho sunikezela ngempilo yakho la ngisekhona ke ngithi mina ngobe ngisemdansane ngomhla ka-April ngobe ngisemdansane ngobe ngekho lekhaya ngobe ngisemdansane mhla ka-April 12 and 13 April ngobe ngisemdansane ngiguqula impilo zabantu yangizwa ngithini ngobe ngisemdansane ngiguqula impilo zabantu ngebe ngiphethe nanku Snow White nawu Snow White ngebe ngicalela ponto kakhulu ku Snow White abangiyeba ngiphethe ibhafu elikhulumayo kwikhoma yangizwa ngithini ngobe ngiphethe ibhafu elikhulumayo ngobe ngigcobhoza ngifake ebhafini abantu babhafe kodwa ngidinga abantu abeluhlobo lunje ngidinga abantu besethi inhlanhla ayikho gcobhoze nika ibhafu elikhuluma liyabhafa mina mkhulu inhlanhla ngisayazi ukuthi into ekhoyo emhlabeni ngobe ngikwenzela ibhafu mina ukuguquka impilo yakho ngobe ngisithi mina wena uthengisayo nkosi yami abantu abangeni kodwa uyathengisa inhlanhla isekho kule ndawo uthengisa kuyinhlanhla kuwe nguwe lofuna kulungisiwe nguwe lofuna kulungisiwe khona ukuze abantu ube ngumdonso wena ebantwini yangizwa ngithini ngobe ngiphethe into enjalo ngabe ngiguqula impilo zabantu kukhoma ngobe ngijika isimo somuntu esibi nkosi yami sibe sihle kodwa ngithi ngidinga abantu abayazi into abayifunayo ngidinga abantu abathi mhlawumbe thizeni banengxaki namanzi noma nesithunywa ngelo langa ngobe ngibase abantu nkosi yami emanzini ngelo langa ngobe ngihlanya nje ngabe ngiphethe nawo nguSnow White ngibacelela abantu kuSnow White lalela ke sizwe sakithi ngabe ninganikeza isigubhu lapha ya ngifuna ukuhlukanisa ngobe ninganikeza isigubhu mawufuna isigubhu wena noba ufuna amandla enzima uza kimi ekhaya ngeke ngikwazi ukunikela kuspecial ngengekho sekhaya mawufuna isigubhu hayi sikhona isigubhu ngiyakukhandela esakho nawe uhambe naso uyophakama uyokhula yangizwa ngithini but manje ngidinga just abantu nkosi yami abantu abathi izinto azenzeki mina yangizwa ngithini abantu abakhuluma ukuthi mkhulu ngisho nasemsebenzini abantu abafuna uhamba nami bayangicapukela mkhulu ngisho ekhaya umyeni wami ngithi ngingena ngathi angangishaya ngekomiti mkhulu umshado wami uyabhidla ngifuna abantu abanjalo mina woza kimi nikulungiselele mkhulu hayi ngithi mina ngiyashela kushiyeleki inkosi wena woza ngobe ngithi cupho bafa ukhangele awuzuqonywa yini ngezwe ngithini ngobe ngifuna abantu abanjalo nkosi yami abanye abathi hayi khona mkhulu angisaphuphi ngisho ukuphupha angiyazi noba yini lento yokuphupha mina ngezwe ngithini
Mkhulu ngisebenza ngabantu kodwa abantu abangeni. Lokho ke sedinga ukuthi azolanda into efana nale kaSnow White. Bese ngiyamgcobhozela ethi lo bese ngimthela okhothela hamba uDube yobona umahluko. Ngezwe ngithini? Kodwa okuningi ngeke ngikhuphe kwimidi. Kodwa mina ngibe ngiphethe injula. Hawu, Nkosi yami, nayi imbiza. Mlamjuqu. Thola ubosiwe. Ha! Nina ke bafundi ezinkulu, wozana ekhaya. Ikhona. Nawu Celemba. Odibene naye uyayinqamula. Odibene naye uyayinqamula. Odibene naye uyayinqamula. Yini nama ngazi? Odibene naye uyayinqamula. Nawu Celemba, ufaka embizeni mina. Ngosoyinqamule lelo sifaka kwelibhodo. Sipheke. Uyidle. Udlana nama ngazi. Kodwa nawe usukuthatha umthwalo obushiwe. Nami ngizoba ngithi ukuthi umthwalo ubushiwe. Mkhulu, uyathwalisa yini angazi kodwa uzozibonela nawe la ekhaya. Angizuyiphatha kwispecial le. Sengikhombisa abantu ukuthi ngiyakhona uyenza woza ngofuna. Hayi uCelemba, hayi imbiza. Mthwalo uboshiwe. Okay. Nawu ungena uphethe. Ingane salala ekhaya. Nathi asabazi ukuthonga ekhaya. Uyangezwa ngithini? Kunezinto ezenzekayo nje ekhaya masilala. Asikwazi ukuthula ekhaya. Ngiyobe ngithi mina phathi into ethile masofonini. Bese nokukhelela lapha. Yabona? Bese nokufakela kulento engizoba kuthi mina yiphathe. Bese nokuyalela ukuthi mawufika ekhaya yenza 1 2 3. Muhle kubona. Okuningi. Funa. Okuningi